Ngisathanda kuthola umbiko la kuthiwa iCulling All Stars ischeme sakhona sesikhishwe. Ibona abadlali abathola amavoti amaningi. Ibona abadlali abazoqala kule game ezokwenziwa ngomhla 21 kuzobe kudlala khona iAll Stars versus iMagesi FC leyashaya amaSandawana ngo-2-1. Ischeme sakhona kuzobe khona uSipho Chayine, Asekothiwani, Eden McCarthy, Mbekezeli Mbokazi, Jabulani Mokone, Relebohile Mofokeng, Gomolemo, Kekana, Bathusi Obas, Gaston Sirino, Naledi Hlongwane no-Ashley Dupreez. Ibona abadlali abazoyiqala le game. Ukuthi ama-substitutes akhona kube khona uNqomani Biyela, Dimpho Madalane, Xolani Cosa, Akhanyile Sinoti, River Pirta, uRefros lalo. Wayegama lakhe leli Dash, Umfundo Vilakazi, Sanele Phiri, Simphiwe Selepe, Monapole Saling, Thembinkosi Lodge, Patrick Maswanganyi, Tsegofaso Mabasa. I don't know why la kule lineup legcwele abadlali beOrlando Pirates. Yabo, sometimes ngibuye ngixaye ukuthi why as ama-fans eOrlando Pirates esima-fans bafethu why siyenza lento lesiqhubeka siyenza. I know yabathanda abadlali, yabo abadlali badlala amnandi yabathanda bafethu, but look at the games Orlando Pirates now. Orlando Pirates right now inama games amaningi, and lama games lawa are require ukuthi team ihleli be fit. Awusiyodlala lama games lawa ngenze abadlali beOrlando Pirates balimali, yabo, because uma usubheke kulabadlali engibabize la abadlali Orlando Pirates badlala kwi-first team Orlando Pirates abasuka ebenchini, yabo. Patrick Maswanganyi, Omabasa, Sipho Chayine, Nomfukeng, Osaling, yabo, all those players badlala kwi-first team. Angazi ngempela into ezokwenziwani le, but ke isona scheme lesesikhishwe, and kuthiwa ucoach kuzoba uJose Rivero. Mukhumbula kahle ucoach owelida ngamavoti kwakulo baba lo uManqoba. Right now ucoach ozocoacha uJose Rivero, yabo. As things stand uJose Rivero yena ozoba ucoach, yabo. Lo mbiko lo uconfirm iPSL, yabo, uconfirm iPSL washo ukuthi kahle igame yeCulling All Stars izoba umhla ka-21 December eOrlando Stadium ngoPaspri. Amathikithi aseyatholakala, ungahamba uyowathenga lapha eTickets Pro, yabo. Le Culling All Stars le iyodlala neMagesi. Eyodlala neMagesi because iMagesi yashaya amaSandawana mina ngikhumbula kahle imatch. So mufuna amathikithi ungahamba uyowathenga mafethu amathikithi aseyatholakala amathikithi. But angikho happy ukubona abadlali bePirates kule scheme lesi, angifuqama angikho happy, yabo. Ngisengiya-understand uJose Rivero because uzobe ecoach wacoacha nalast season ngosikhathi kudlala iStellenbosch versus iAll Stars, yabo, yawin iAll Stars last season. Nakule season le uthola ithuba lokuthi aphinde futhi abukhulu. Ngiyambongela ucoach because it seems like ama-fans ala eSouth Africa ayamthanda indlela coacha yakhona. But kube mhlamba ama-fans eOrlando Pirates afake abadlali abanjengo-Otladisa, abadlali abangajwayele ukudlala, yabo. Kuvotela u-Otladisa, kuvotela uKarim Kimvuidi, kuvotela uSandile Mthetho. Bengizo-understanda sibabone bedlala because asikazi babone labadlali bethu bedlala. So bathesta kanjani? So qhamuka sizobathesta kulama games kumele siwadlale. I think beku right mhlawumbe sibatheste kuyona le game le. Angazi mhlawumbe yimo bheda bafethu ngangitshela ama comments, yabo. Singiyatholakala ka YouTube, kuva Sports ka YouTube, ngafika usubscribe khona because most ama videos wami ngeke ngisawaposta la ku YouTube, uTikTok yawakhipha, sengizowaposta le ka YouTube. Ufike nje usubscribe khona ka YouTube, ikhona ilink kwi-bio. Ngikhona futhi naka Facebook nguVane Sports, ngibe khona futhi naka Instagram nguVane Sports. Ngiyabonga abafethu ngesupport yenu. Ungangitshela ama comments ukuthi uzizwa kanjani ngale lineup le ekhishiwe. Is it a good lineup or is it a bad lineup?